Ngibingelele. USathane umandla kakhulu mawusakhula usamncane. Umandla kakhulu mawusakhula usamncane uyagrumana futhi. Yabo. Uthi ufika wena usumdala nje useseqedile ngawe kudala, udila nementality, uyazi mayishaya ingqondo, uqedile ngawe. Yabo. Yikho abanye wenze example nje indlela abashaya ngayo abanye. Kuyenzeka ukuthi kunezalukazi ezihlambulukile ngalendlela. Kodwa mawuzalwa aze kwembathi ngaleso sikhathi. Mhlawumbe ithi yona izongibatha masuna 21 years. Cause zithatha ngokuthi uzobusuku matured enough ukuthi ungakwazi ukwenza lento abayifunayo. Kodwa into azoyenza leso salukazi uyothola ukuthi masithiwa sangibatha umuntu esifazana uyothola uyoba umshado, khanya izinto zakho, kulunge zonke izinto eziqonda ngendlela ehlambulukile ngendlela futhi eright. USathane usuke yazi leyo nto, uzalwa yikho abanye mabembethe uSathane besebenza ngayo kakhulu sebekhetha isayidi. Into abayenzayo sebe understand ngisho ingane izalo ukuthi lo uyinhloboni yengane. Yabo, bayakwazi ukubona ifuture yomuntu ukuthi lo muntu uyinhloboni. So uSathane into ayenza mawuzombatha lesikazi na 21. Lesalukazi sinemithetho yaso masongbatha, avele siqhamuke sizongbatha. Sinemithetho yaso kodwa uzokuphumelela masombathwe yesona. Into azoyenza uSathane, uzothi umncane uqale kubukisa uBeyonce, eqale kubukisa izinto ezibhedayo, eqale kubukisa izinto. Ingqondo yakhe icondition ukuthi ibe le yanhlobo leya. Na uqale manje ufuna izinto eziphezulu, uthandana nabantu abahlukahlukene for izinto ezithize, uyaqala uyalala nabantu abahlukene, bashiya imoya yabo, uyaqala uyangcoliseka, kuningi okwenzayo, uyaqala nawe usuwenza izinto ezingekho right for lesalukazi. Uyakhula njalo ushaya imentality yakho, ubuka ezinye izinto ngathi yabo into kanjalo. So by the time ukhula ulokhu ingena lemoya, ngena imoya, uhamba endaweni yokuthi iyangena lemoya, bhema, wenza izinto eziningi iyangena lemoya. Ukuze uwenzela ukuthi mhla kwafika lesalukazi sizowembatha sona 21 years singayitholi indawo. Cause ngeke sikwazi ukuhlala kuleyo ndawo leyo esinganayo imithetho yakho. But ezinye ke uthola ukuthi mayifika ziyaqala zikuthetha hey yeka ibhlukwe, yeka mhlawumbe ama weave, yeka ama makeup, zikhona ke ifikayo ziqale kuze zona ikwazi ukuhlala kahle phezulu kwempilo yakho ukuzoqala ukuphumelela. Mhlawumbe sasimele sihlale sina 21 sogcina sihlale sina una 27 or una 30 cause sometimes abanye bepause nje bethi hey ngeke besilalele cause ugqoka ibhlukwe usakuthanda sabona ku attractive to abanye abantu ugqoka ibhlukwe ukwenza lokho. So ilapha edile yakho nayo impumelelo yakho, but kwakumele mhlawumbe uphumelele una 21 yogcina uphumelele una ngaki una 30. Cause leyo salukazi ngesikwazi ukuhlala kusana lemoya ekuwe emzimbeni wakho noma emoyeni wakho. You understand? Indlela uSathane trick ngayo usuye kubamba ukhula ukuze leyo salukazi esivimbe yena. So vinjo wena kahle kahle ukuze singakwazi ukungena. Same thing applies kubantu besilisa. Kuyenzeka ukuthi ikhehla lakho laligangile, lalisebenza ngezinto zobumnyama, liboshiwe lapha elikhona. Mhlawumbe kuthiwa 100 years ukuboshwa kwalo. Mhlawumbe bese lithi masu sekusele 25 years bese kuzala wena, sekubuya lona lizolungisa into zalo, sekuzala wena, uzophumelela kahle izinto zakho zoqala ukukhanya kahle usuna 25 years. Ngenze example, yabo, usuna 25 years. So lelo khehla lelo into ezo uSathane into ezoyenza useyazi ukuthi makufika lela khehla, leli khehla ke maliphuma lisuke liphuma nengilosi elizoyilekelela ukuthi izinto zakho ziphumelele kube right. Kuyenzeka leyo ngilosi ezofika kulelo khehla lelo mhlambe kube umuntu ozothandana naye, mhlawumbe umuntu esifazane. Uyazi Sathane ukuthi kofika umuntu esifazane oyokulekelela uphumelele. Into azoyenza uSathane kulo 25 years unga reach 25 years uzokufaka emanyaleni ekwenze eletha amantombazana amaningi empilweni yakhe, enzela ukuthi amantombazana uwabuka isiwaxhaphaza wathatha isinoma isikanjani. Cause ufuna mase kufike lesasikhathi sokuthi uthole lo muntu wesifazane ophilayo, umthole lo muntu wesifazane ophilayo, but wena uphinde umqoshe ngementality yakho nokuthi wena wazi ukuthi abantu besifazane bayaxhashazwa. You understand? Thothi uzothi umthola after 25 years uphumelele. Khona abantu besifazane makuthiwa uthandana nabo izinto zakho ziyakhanya, yonke into iyaqonda, uthola izinto amathenda, yonke into izinto zakho ziyakhanya. But mase kufike leso sikhathi leso ufuna uSathane imentality yakho wazi wonke umuntu wesifazane uyaxhashazwa because ukugrumile ukuthi umuntu wesifazane ufanele ukuxhashazwa. You understand? Uyothe fika loyo wena uyomxosha ngezenzo zakho. Mayiphuma ke izinto zakho ziyaqala ziwaphansi zonke.
understand, uyabuyela esimeni futhi lomkhulu wakhe ade kusona. So into engizama ukisho la ukuthi usathane indlela tricky ngayo ubabulela abaningi, ushaya ingqondo ukhula, ungababona abantu ngathi baphambelwe namakhanda manje ngathi izinto bazenza ngezinto ongayiqondi kahle. Kade waqala yikho abanye kunzima ukuthi ngisho umguqu ngisho ngamtshela ukuthi lokhu kuyilokhu ngisho ngathola ngisho iproof kunzima cause usephela u10 years 15 years ebelievela kunto ethize engalokho. Yikho abanye thothi umuntu uno 15 years isangomeni but ayikho into elungayo kuyena no 15 years bayamtshela ngisho ebusuku ukuthi phuma kule game ayihambiselani naye, wena udalela ukuba usomabhizinisi yena usahlela cause ini ukhulisiwe ngalendlela le. Usathane itricky into itricky indlela yakhe akanqeni futhi ukuthi udalelwe wena ukuthi ube isoccer player ekwenza ucabanga ukuthi uyirugby player, yabo udila kanjalo ke nezinto utrick ngalendlela. So abantu abaningi abaqale befocuse kuyena. Usathane emdala kunathi, emdala kakhulu kunathi. Amen.